ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami nginguSambiso ngekwakandlozi ngisacela amaqela uvashele i-channel cof subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ake ngikubingelele futhi ngingamukele ohlelweni wembukele ngikuphathele zona namhlanje zithi owesilisa oneminyaka engu-29 obudala uDutshulwe wabulawa ngesikhathi evakashele kwagogo wakhe endaweni esosindisweni esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kubuka ukuthi uma befika bomthetho bathole isidumbu sesisulu sinamanxeba okudutshulwa amaningi emzimbeni. Ngokusho komthombo ongafunanga ukudalula uthe lezi ngaphe zifike zathi kuye heshe wendoda wena usibanibani wathi umufi cha kangisiye ngisanda kusifikela nje la endaweni zathi lezi ngaphe namanga uphikani uthe sathi umufi ngempela kumina babese bempelesela ngenhlamvu bephindelela babese washonela khona lapho endaweni yesigameko kubika umthombo. Wembukela umshayeli wetekisi obefunwa obengekho la ehlala khona ngesikhathi salesi sigameko. Kanti wembukeli kubika ukuthi amaphoyisa asaphenya mayelana nalolu daba. Mbukeli bekuyizonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela bekuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.